Nolwazi. Uphusipho. Usegadini malume uyalima. Ngicela ungibizele yena kunento ebalekile engifuna ukuyikhuluma nani. Ngana Ntombi omukelekile la ekhaya. Sipho yakubiza malume. Malume Zweli, unolwazi sekangibiza. Okay. Nolwazi, hlala phansi. Khona udaba ufuna ukukhuluma nani. Malume. Thokoza baba. Mama siyakwazi ukukusiza la ekhaya. Yebo baba. Nabantu abangiyalelile bengithi ngizoduka ngoba sengifikile nosizo shuthi ngizolithola. Lolo khombisa la ekhaya make ukukhombise ngoba adi vele kagobanyawo la kagobuhlanya make sitawukwati ukukusida la ekhaya njengoba sowufikile make sicela ukuthi ugibede lithemba emahlombe akho nathi sitakwethwala. Make kubeke ngami ngabe angikufa nje lelo likhuluma ngiqale ngikwadlulele icala ngike ngithole ingcikithi kahle kahle lengiyona sithi ngayo la ekhaya uyangiva kahle make. Yebo. Kude sikuside ka master ukwati kwandlula la emoyeni make bengicela ungibekele noma ngabe namashumi lasihlanu make. Bashana bami, ngicela ukuthi ngihambe nginishiye kulomuzi ngiyohlala efletini. Kodwa malume ngikubona ngomqondo right lokho. Mangabe uhamba sinaso sala nobani ekhaya. Akuve kube sengihamba lomphela. Ngizabuya ngama weekend noma kukhona nishoda ngakho ngizonithumela imali. Ay malume ngiyakuva kodwa andiyiboni ingqondo ebalulekile into ithethayo because umakhulu akuzonsuku ezingaphi eswelekile and wena sowuthetha ngokwehlala efletini. Mina malume kubethiwa benguwena nje. Bengizothatha le mali le khona esendokuphumela ngizama ukuthi ngi-extend umuzi zilungise lana wenze nezinye izinto ezishodayo kuningi kusamele kulungiswe nokuthi uhambe uhlale efletini ngikubona komqondo omuhle lo. Bashana, sengathi ngikhuluma kakhulu manje. Lokho sengikucabangile ngizokwenza ngeke ngishayele umthetho yinina. Kodwa mina malume Zweli kubethiwa benguwena bengeke ngami indlela yakhona. Bendoshisa impepho ngibonge madlozini ngale mali ephumelile. Ukhohli wehlele emadolobheni. Wangiyazi ukuthi lapha uzofika uphike namantombazana. Thokoza baba. Kulela ngiphuphuthelelana manje. Sikubonga thina maka kubonga thina basemahlosini. Awu, sikangiqoba sikangiqoba. Awu hlosi nomshayela ukhansela nango sisila phambi kodwa smart ukuthi utengani kodwa kuyabonakala. Niyahlile bokhela. Ntobatana. Yebo. Kunjani Ntombi? Hayi siyaphila baba. Bona bakuphile kantobatana kodwa mina hayikhona ngiva ukuthi uphila mbamba yini. Ngoba mina njengoba ngiqitha lamathambo la phambi kwami angitshela letinye izinto umntwanami uyangiva. Yebo. Kuthiwa la kimi angikuthathe ngikubisele emva ekhaya kini uyangiva Ntombi. Yebo. Mangufaka ekhaya ngikunikethe into lengaze ngithi mina engumndeni kodwa lengaze ngithi mina ibantwana uyangiva. Yebo. Ngoba kuthiwa mina ngabe ngikunika nendzaba yabantwana kahle ngoba phela wena kuthiwa mina ngabe ngikunika abantwana ngoba unabo vele. Yebo baba yebo. Kuthiwa mina ngabe ngiyabathatha labantwana bakho ngiyabakhalisa kwabantu lengaze ngithi mina ayikhona kunenkinga lengaze ngithi mina isimo sekudla noma indlala emva ekhaya kubantu bakho uyangiva. Yebo baba. Kuthiwa mina wena sisi ngabe ngiyakukhipha kwala phakathi emakhosini mangibuda ukuthi ngikhipha kanjani ngoba kuthiwa ngikuthathe ngikufumbe emva kuba ay ngiyawezwa amathamba athini makhosi kodwa kule game hayi angizelanga lokho makhosi ngize ngokunye la. Lento yonke nikhulumayo faba nitsheli mina nitshela uma wenu lo wahamba wanishiya wayihamba ondinda. Kodwa ke njengonosisho kanje ngeke sikwazi thina basekubeni. Hamba nje yaphi yakhona kodwa into enihayela bayazi mina ukuba isikhuni sibuya nomkhwezeli. Yenye imini uzawubuya apha sowugula okanye sonengxani sokudinga uncedo lethu njengangokufuna ukushiya thina bamashike nendlala apha. Bashana bami lokho sengushilo ngokushila angizokuphikiswa yinina ngiyahamba
Mntwanami kuyavakala utenga lokunye. Yebo. Kusho ukuthi mina kahle kahle ngabumele mina ngabe ngiyakusitha hayi ukuthi ngabe ngiyakuhlolela. Yebo thokoza makhosi thokoza. Siyabonga maka edlotini sikusitha ngani ke ntombi yami sibode phela kukhanya sibuke nathi ukuthi sikusitha ngani. Manje makhosi ngize ngomyeni wami la. Omyeni wami lapha endlini akezwa mshini. Bonga ngisiza nje ngamakhamba akho ukuthi ngimdonse ngekhala ngifune ezwe mina. Bayanqaba labo siko lokemba siko lomthakathi bathi mina ngabe ngithatha le mali lothengayo la ekhaya wena ngiyibuyisele emva ekhaya kulesililo lesingaka lesisemva ekhaya uyangiva nje. Hawu makhosi. Kodwa ntwanami ngiyakuva. Kodwa angiboni isidingo sikhona sokuthi ngakusitha mina. Ngoba mntwanami sizathu lesingenta ukuthi ngikutshele lento leyo. Kungoba nangisiko lonkemba siko lomthakathi bangimbuta ukuthi kwantekani. Uyala ugubhela induku phansi uthi ngeke ngikwazi ukusitha ngoba emva ekhaya kunalesililo lekumele siyosincanza bayakhala abantwana. Uzongisiza noma awuzukungisiza ngithatha imali yami la ngiphume ngihambe ngiyofuna usizo kwenye indawo. Lalela mntwanami njengoba ngisakutekele ukuthi kontekani mntwanami njengoba ngithi ngengikwazi ukusitha vele ngengikwazi masenqabile edloti lalile mntwanami angiboni isidingo sokuhlukumeza ndabe ngiphula imithetho yabantu labangibeka kulomsebenzi uyangiva mntwanami bawubona ukuthi kuyakusinza lokho ungangendlela mntwanami ngakunika lawo masentanyana lo wabekela phasi mntwanami ungendlela nawo lalile mntwanami nama yikho into lengayenda We angihlala isikhathi sami indaba yenyanga ebhedayo lethi imali yami ngihambe hayi shonelwa wayilala ngilibele umsangani sala Ntwanami Hloda levumele nto leyo mntwanami utawulimala kabi tawuhlangana tingcinamba mntwanami tingcikisi tonge ukwathi kutisolo ifa lamhlabeni mntwanami kusemhlabeni la kunetinkata takhona Shesha. Just Emma. Shh. Bashana bam, siphi isikhwama semalatisila? Hey, Cindy, so last night I went to Florida with my other friend. Wangishia. No, it was unplanned, yabo. So, okay, we're chilling there, we're drinking a Cuban. Isikhwama? Hayi, asazi. Bashana bam, nisho ukuthi isikhwama anisazi latisila? Hayi, mina mali mzweli, isikhwama sakhe angisazi. Nolwazi, ngabe uke wasibona isikhwama samali mzweli? Ngabe ndiyaxoka mntasekhaya. Mina bendihlina apha mosimini yonke khange ngibone isikhwama, mhlawumbe ndisibone babe sikhona. Bashana bam, ngichaza ukuthi lesikhwama kusekhona umatindana basithatha. So, uyafika lo mfana, yes. Akamuhle. I can even show you the pictures. Akamuhle, but then there's this something nyana ngaye because his attire, ugqoke kahle, yabo nje into ayigqokile yabothi ziyabiza nje. Lalela mngani, uma engamuhle as long as unemali. Wenzani ke vele empilweni yena lo guy wakho somtsalile omusha? Ulalela ke phela mntakwethu. Uphunyelwe izimali. Yewena, ngisemalini tshela, ngisemalini. Ubani othatha isikhwama sami? Siphi isikhwama sami? Nokukhohlakala kwenu. Ukhohlakele kakhulu. So wenza njani with my other friends sihleli etafuleni wagcwalisa itafula wema lagcwala nje mntakwethu base ngimbukisisa kahle ngithi lo muntu wenzani useyasho phela ukuthi uphunyele imali Nomuzi kagogo wazo vele useshonile. Akasali.
ke uthe nje uyeza la ekhaya ufuna ukuzongibona mntakwethu. Umtshela afike Yaza kafika sidle imali inyoni. Phela uzophela la. Awu phela uzophela. Hawe ma. Ayizongithola kahle yabona lena ke ngiyayilwela ngikhathala amantombazana kule ndawo ngiyayilwela ngempela ke yabona nje nonke ngeke azayilokotha ngeke azayilokotha hawu ayidlali ke leya ntombazana ngitshele mina amadoda abantu hawu neyakho ihambile ngiyatshela Awentombi zonke ake siyekeze amadoda thini ngale ndaba kaNolwazi noSipho kodwa liyokucela ukudla nje ekhaya zonke insuku azoyiqala ke indaba mngani wami yabona labo bobabili amphathi kuNolwazi uvele efike ekuseni singakabi ngisho ukuvuka ufuna itiyo sisi kuyacaca nje kukho kunye asuke kufikele ekuseni ekhaya Hayibo Sipho mntana ma indaba Sesana Intoni? Awukho umuntu osalile izolo. Yafa kulamba sengizengathi ngenayisiso. Ungikhoshekile phezulu kodwa ikhona into ongayikho kangoku khona into eniphathelene. Usuka zofuna into nje sisayikho enye into akasuke efikele ekhaya ekuseni. Ongixaka nalo malume wabo lo uzweli. Waphile izimali bohambane kulika banana. Singaphika nendaba zabantu sisi. Ngashona ilanga singaphike. Sesomqomeni kaNcemande uphakele izinja. Tasekhaya. Yabonga. Ngithanda sesami nezi. Yabonga. Sesasanga sebenza kwami ngiyabazi. Drugs or any medicine when operating a truck or any other heavy machinery. Ngabona veni. Yo, Thixo. Thina sobhala ekseni ngo-8 sifike sibhele nango-12. Sobhala ngo-8 siphinde sibhale nango-12. Cabanga ukubhala abantu bawu-2. Loo nto leyo thina sizobhala ngo-3. Yo, and kulate kufanele ucingeke sobuya ngiqeda abantu ekhaya. Hey, ngiyafuna ukulala manje. Angidine nalo thisha le mess leso ibhaleseni. Azi ngiyacabanga Nolwazi ngicabanga into kadweshe mina. Ukuthi ufuna ukuhamba uzamata eholeke lukaBanana. Mfana sengiyasibona isidingo sokuthi uhambe manje siswami. Oh wow, ndiyavuya bhuti yazi basode babuyele engqondweni zakho. Hayi kumele uhambe mntasekhaya. Mntase. Mntaka mama.
hayi la yikho ngesona enye indlela cho ayikho lokho enye into singayenza cishe malume cela ucishe bandla incane ugesi Bashana kodwa ngiyangihlupha. Ngibona ngigula. Nelwazi engifisa ukwazi kuyiwani ukuthi lo oya khona ube sure ukuthi ufika uziphatha kahle kodwa wenze sure ukuthi umsebenzi owenzayo umsebenzi oright ongeke uzokhipha igazi ongeke futhi uzodayisa ngomzimba wana ukuthi wenzela mina nomalume uzwele ukuthi sithole imali iloko kuphela engifisa ukuthi ukwenze ayikhululeka futhi ngeke ndiyenze into ezokwenza uba uphoxakale nomalume kodwa ke nawe ngizawucela ukuba uhlale nje umalume umgadile kumbona nawe uba kaphilana umnakekele ngawo lonke ixesha nami xa ndifika le kwelikabhanana ndizawufika ndinithumelele imali xa sendiwutholele umsebenzi okay-ke sisi wami ngicabanga ukuthi ngihambe nomalume uzwele angazabe nenkinga laphana kwakaphilanga amateksi uzowathola uzongifonela ungitshele ukuthi uhambe kanjani okay enkosi ngiyakuthanda ngiyakuthanda nami enkosi futhi ngizokukhumbula nami ngizokukhumbula futhi usiphathe kahle leyakhona ngilika ngikuthembisa ngakwenza okurongo kube right sisi wami Come in. Hello, can I help you?
Sir. Msiphosi. What you want? Hey Kwanda kodwa ngithuselani nganami. Sir. Me looking a job. Soul boy. Ngothi ngikuthusile. Yini namhlanje ungena ngane esikoleni awuso? Hey Kwanda kusakude mhla sembuso ngibone ngesikoleni. Okwamanje ngikho right ngikulela umalumzweli la ngaphakathi. Usiswami nolwazi amukho futhi uhambele isoza ngamatoho ngala kwele kaBanana. Looking the job? Yes, me looking a job. You got the matric? Ngiyayizwa Sipho into ishoyo mfethu yabo. Benisoqana ukudabukisa lento yakona mfethu ngisakuthola nje okuya ngase